Sanibonani guys, igama Nqobile Mputhela Masivela homecoming ngomhla ka-21 July. Guys, uMaNkwanyana-ke akasenemenezi ngokuhlala kuleliya khaya, kodwa-ke uyabekezela njengonkosikazi phela wathelwa ngenyongo lapha kogobheka. Uthe saklina nje ekuseni kwaqhamuka uVusi elokhu evula amakhabethe wavala wagagaza. Waze wahluleka ukuzibamba koMaNkwanyana wabuza ukuthi hayibo Vusi wenzani manje? Yini ugagaza amakhabethe kanje? Wathi uVusi habe amakhabethe akho yini lawo engogagazayo? Kwangqongqoza umuntu. Uthe nje sathi uyavula isicabha, hayibo uZethu. Waphinde wacasuka uMaNkwanyana ngoba vele amanzi nopharafini yena noZethu. Umane nje wathi sanibona ekhaya. Wathi yini ufunani la wena? Kubuza uMaNkwanyana. Wathi uZethu hayi angizile kabi. Wathi yini uzolanda imali yakho? Hayi. Wamane nje wathi uVusi lalela. Awunalo wena ilungelo lokubuza ukuthi ufunani uZethu la. Unkosikazi kamfowethu angithi. Manje umbuzelani lo mbuzo? Wathi sisi siyakwamukela thina le ekhaya. uVusi guys yaze yayimenemene ingane. Uthe suka lapho wathi yabona wena Zethu, sisi Zethu, ngiyafisa mina ukuthi ubhuti wamane wahlala nawe emshadweni ngoba wena ngiyakwazi ufundile, unemali zakho, angeke uzuze udle imali zethu njengaleli qili leli, njengelesi sigebengu esibhizi sidla imali kabhuti. Imagine. Hayi uZethu akavaze akujabulele ukubona ingane incane kangaka ikhuluma kambi kanje noMaNkwanyana, kodwa wenza sengathi nje like akanakile. Sesuka lapho uVusi wathi awukhulume naye lo ayeke kudla imali zethu. Waqede wasuka wahamba. Hayi-ke uMaNkwanyana washo ukuthi yabo akalaleli lo mfana. Wathi uMaNkwanyana njengoba ngishilo la, ngize la ngoba nakho ngizobheka yena uVusi ukuthi unjani. Ngizile kuthiwa uboshiwe ngayizolo, manje ngifuna ukubona ukuthi ngiqhuba kanjani, kanti ungakhathazeki ngemali, angeke ngize ngithathe ngisho isenti. Wathi uMaNkwanyana yabona-ke leyo mali iyona kanyeke le menze ukuthi ahlanye ngekhanda. Yo guys, uZethu waphatheka kabuhlungu ukubona ukuthi hayi cha ingane isimoshakele kangaka, kodwa futhi ibe ingekho into etheni naye angamane ayenze. uMaNkwanyana uke wathola ithuba-ke wahlala phansi nonina. Uma wakhe embona ukuthi ukhathazekile umntanakhe, washo uZethu ukuthi ma sengizame konke okusemandleni ami, ngiyahluleka la. Athi uma wakhe oh ya mntanami ayingeke ngikuphikise. Wathi yabo manje ma hayi ngiyema la, sengilwile impela ngizama ukuthi ngihlale kuleli khaya. Into engifuna ukuyenza manje ukuthi ngilande imali yami laphaya ku-captain ngoba bese ngiyi-investile, ngimtshele nje ukuthi akayibuyise yonke imali yami. Sengifuna nje ukuthi ngiphume ngihambe le khaya ngiyoqala impilo yami kabusha. Kodwa-ke isithembiso sokuthi ngibanikeze imali yokufunda ngisazobanikeza, kodwa nje ukuhlala la hayi ngiyabonga mina. Angempela kuma wakhe wavumelana naye. Guys, le uCaptain uya kubani? Uya kuShwabi, umnikazi we-tavern. Uyosho ukuthi bonke abantu akabakweletayo ubakhokhele imali zabo. Hayi bo guys, leli phoyisa nkosi yami. Abuze uShwabi ukuthi ubakhokhele ngampela? Athi nali ibhuku bheka. Nangampela abuke ebhukwini, hawe ma bonke abantu abakweletayo bakhokhelwe guys. Hayi-ke ukuthi leli phoyisa lalidlala muphi umashonisa onabantu abangaka ekade bakweleta, ukuthi kwayiyona-ke le nkampani ekuthiwa i-MGE ibikhona yini noma cha, sengathi amanga kwayiyona isunguliwe nje esithubeni ukuze phela uMaNkwanyana akhiphe imali kaSifiso anikeze leli phoyisa. Guys, asho athi hayi ngiyakuvuma ndoda, uyithathephi imali engaka? Kubuza uShwabi. Athi hayi indoda ayibuzwa, mhlampe ngelinye ilanga ngokutshela. Athi hayibo ngiyamazi lowo muntu othatha imali kuyena? Wathi hayi uyamazi, kodwa okwamanje hayi ngeke ngikutshele yena. Wathi yo kuyokusiza ukuthi-ke ungahlanganisi-ke i-work with pleasure. Uyazi nawe ukuthi-ke umsebenzi awumele uxutshaniswe nothando. Sithemba ukuthi-ke lowo muntu wesifazane othathe kuyena le mali hayi ayikho into eyenzekalayo phakathi kwenu. Athi hayi khululeka, yena muhle bandla, muhle udelile, asazi isikhathi sobona ezisihamba. Ahleke uShwabi athi gada kodwa amanzi nopharafini. Wena ushadile futhi? Athi hayi phela uma ushadile kumele uphinde futhi udle u-curry rice uphinde ushintshe imini. Imagine leli phoyisa guys. Hayi uShwabi-ke ahleke futhi naye cause nawe umuntu wesilisa. Aqede-ke asende imessage uMaNkwanyana asendele uCaptain athi ngicela ukukubona. Athi awubheke nje uthi ucela ukungibona. Hayi bo guys, amane nje athi uShwabi be careful. Hayi nangampela ahambe kuCaptain ayobona uMaNkwanyana. uMaNkwanyana-ke amenzele itiye, hayi aphuze-ke uCaptain
ebese yalibeka kudaba ukuthi usefisa imali yakhe ibuye back. Ayi, ukapteni guys akaphenikhanga, akakhombisanga ukushaqeka nokushaya uvalo. Umane nje wathi khululeka nje wena mankonyane uzoyithola imali yakho, kodwa nginikeze nje amaviki ambalwa. Wathi hayi ngidinga manje le mali. Wathi amaviki nje ambalwa ngoba wena usasemusha, usanda ukungena, ngeke umane nje uyithatha imali kade uyifaka manje, lento ihamba ngey'gaba. Hayi bo, wathi awungitshelanga lokho ngesikhathi ngisarejista. Wathi kwakuyiphutha lami-ke lelo, ngiyaxolisa kakhulu bandla, kodwa kona kumele ulinde kancane mande iphume imali zakho. Guys, sengathi umankwanyana-ke uqoliwe yonke le mali guys, and angeke isabuya. Yeyi, uVusi usazomhlafuna mqeda muthi nya, ngoba leya mali le vele wayeloke eyicomplainela ubhuti omncane, esho ukuthi umankwanyana uze ngemali la akazile ngenhloso yokubagada bona. Yo, hey guys, abantu abake bathi-ke icala liyakwazi ukumbula ingubo lingene. Hhayi impela baqinisile. Akupheli-ke lapho. Esibhedlela-ke kufike-ke umphathi-ke weklinikhi laphaya okuhambeni, esho ukuthi-ke uzonikeza uShobane as i-head of doctors ithuba lokuthi-ke arenovate iklinikhi. Kuney'mali-ke kade babeyibhaliselile zokuthi iklinikhi ilungiswe, kodwa beyingaphumi sonke lesi sikhathi and imandate edeleka manje. Hayi guys, akabanga interested uShobane, kodwa waqhubeka-ke ubhuti lo washo ukuthi hayi siyakuthemba mangase nje usitholele imishini emikhulu yokusiza ama-patient, ungakhohlwa nayi-aircon. Phela la ekhaya sikaze saba ne-aircon. Guys, le aircon le yayizolo kade ekhuluma ngayo uShobane ethi nina aninayo ngisho i-aircon. Namhlanje-ke kufika iy'ndaba ezimnandi zokuthi kungenzeka ifakwe. And le project banikeze yena uShobane ukuthi ayibambe ngezandla ngoba bamethemba phela ubhuti. Oh guys, uhambile uShobane wayocomplaina kuma wakhe uMetron ngendaba yokuthi udimothiwe emsebenzini, kwathiwa enze i-admin ebe udokotela. Usho kahle ukuthi mina ngifunde 7 years, ngifunde 7 years ukuthi ngibe udokotela, nizongidimotha nithi angithi ngenze i-admin. Wathi uma wakhe akusiyona i-demotion le, ithatha njengesikhathi sokuthi uphole, isikhathi sokuthi nabantu bakhohlwe phela ukuthi wenzani, yabo. Athi ngeke mangizwa mina lento. Guys, hambe ethaveni kaShwabi ayophuza utshwala azama ukuqaqa phela i-stress. Thema efika khona-ke uShwabi wamtshela iy'ndaba ezibuhlungu, wathi yazini lento ekwehlakalele lapha eklinikhi nami ngiyayazi, abantu abanawo udanki. Mina ngibenzela izinto ey'ningi kabi la emphakathini, kodwa kuthe nje uMangcobo engigila igoda, abavaze baze bangibuza uMangcobo ukuthi wenzeni, ngize nje ngimbeke isandla. Bamane nje bangithatha bangiyisa enduneni phambi kwezwe lonke emini kaBabe Bade, ngahlambalazwa mina. Ekugcineni sebethola ukuthi uMangcobo ungithithelile, yila baqala-ke manje sebethi hawu kanti, kodwa sebengihudule bangihudula bangiqeda bangithi nya. Useyasho-ke noShobane ukuthi shuthi nami ingakho bengenza nje, ngibasizile ngabalapha begula, namhlanje bathi mina ngombulala izandla zami igcwele igazi, abafuni ngisho ngibathinte. Kulungile-ke, kusukela namhlanje ngizibheka mina, angisenandaba nalabantu bala esigodini sase-Okuhambeni. Ayi nangampela wathi we will drink to that, kusho uShwabi. Guys, engikusolayo-ke manje ukuthi le mali le ngaka ikhishelwe iklinikhi ukuthi ilungiswe-ke, uShobane uzohlala phezu kwayo athi ama-patient awadeserve lento le enhle kangaka, abese ayigqumuza ayidle ubhuti without even feeling sorry for them, as nje ukubaphindisela ngobuhlungu abamzwisa bona ukuthi-ke bemphuce le title yokuba udokotela. Yey guys, asazi uzala nkomoni uma kunjena. Aphela lapho-ke amazwibela namhlanje, ngakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama Nqobeleni Mpotsela Masivela homecoming ngomhla ka-21 July. Guys, umankwanyana-ke akasenemenezi ngokuhlala kuleli ekhaya, kodwa-ke uyabekezela njengonkosikazi phela, wathelwa ngenyongo lapha kokobheka. Uthe saklina nje ekuseni kwaqhamuka uVusi eloke